wena baba uyithemba lethu sithi manje ukubona amandla ngalokhuleko siyathemba ukuthi ifiso zethu nenkuleko yethu iyothi ibonakala sibone indawo yethu sisizakala ezokulekelela i-teenager pregnancy sisinondumiso sondela sikhulekela abantu abasha abakhulelwa bangakashayi isikhathi sizonxusa uNkulunkulu ahambele phambili kubantwana bethu. Amen bazalwane. Youth movement egameni lika Jesu ngibingelela abantu abasha ngibingelela omama nobaba esinabo egameni lika Jesu ngibingelele ngokukhethekile ama-guest wethu asihloniphe ngalolu hlobo lwesimanga siyathoba kakhulu siyanibingelela egameni lika Jesu bangcweleke uPastor Mbali M egameni lika Jesu miphambi kwenu uMambonambu Mambuyazi oyithandela nje uNkulunkulu haleluya kwakuningi nje kudekiwe kodwa mina ngayikhethela ubaba uNkulunkulu namanje usangiphethe kahle usangiphethe ngesineke ngiyakhonza ke bangcwele ngiyaholwa phansi kwebandla iFree Christian Church elapha eMzinyathi endaweni yaseNyoni egameni lika Jesu phansi kobuholi buka baba nomama uKhumalo amen haleluya so ngiyathanda ukubingelela abangcwele ngevesi nje elifishane angeke ngize ngilifunde kodwa lilapha ya kuLuka 22 uverse 39 amen lapho Jesu khona ayekhuphukela khona eGetsemane eyokhuleka haleluya efuna nje ukuyokhuluma noNkulunkulu ebona ukuthi kunento efuna ukwenzeka kuye noma kunesimo esifuna ukwenzeka empilweni yakhe amen ngibingelela nje ngalawo magama bazalwane imino zophatha uhlelo lanamhlanje ngokusizwa inkosi ngiyabingelela kakhulu enganeni zami egameni lika Jesu ngiyathola worship team abantwana bangasemzinyathi haleluya haleluya ngale ngokuchitha isikhathi sizohlabelela kafishane ngithobe ngicele ubaba umfundisi uMkwena from Claremont azosivulela inkonzo yethu officially haleluya Jesus emhlabeni nasemazulwini
makhosi nakuyo lenkonzo sibonakalise mafohla ufohla njengamanzi amaningi ngegama sinakubo njengawe egameni likaJesu Kristu wasazophilayo lenamandla ika atwabhala kahle baba nibonga ngabe nibonga isingelosi nathi sisho njalo kwasemakhosi siyabonga sabonisa somhlakasi elizwe lakho baba abafundi bakubonisa ngelinye laka bathi babashalathi bakubona ngaseliyashona baba sesikhona kule ndawo siyathandaza libonethu inanda Church Leaders Network akabe phambi izandla labakhona abafundisi abasha uyibona basilida kulomkhuleko benanda Church Leaders Network Youth Movement ake sibaboneni sibashele izandla bafowethu Jesus njengoba silapha nje ibona benza ukusiba khona okwami nje akuningi bathi udla lwama-guest esazofika abekuthonzwa kathula kodwa nje okwamanje bese siphinda futhi sibuka injini angithi ingane lezi zethu bese kuba khona injini yenanda Church Leaders Network unobhala wayo ubaba uGumede akathi uphakama egameni lenkosi eduze kwami sinobaba ukhansela ukhunju 157 Jesus eduze kwakhe sibe nobaba uNgidi oyedume kwesithi yakuthomlilo kodwa namhlanje khona zokusho nje ophawu ngalowo okuthabaholi abanye bakadima isazoze elisi sezona baba i-highlighted lapha embaziwe kuthiwa nje banamukela ngizodedela ukhansela u2 minutes ngidedela uGidi asho 2 minutes kulokho aphethe wenanda Masquale okusho njengamanje baba ukhunju ngizocela usuku uma ngishiya leli bandla uba hostel umcimbi wanamhlanje ngibingelele komama abaqhamuke emabandleni ahlukahlukene abanezihlalo zawo emabandleni ahlukene ngibingelele bonke abazalwane nabasakazi la iJeni FM ekhona la esinayo ngibingelele nonke abazalwane ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu mina ngizokhuluma ababhingu ngimele nje amakhansela sibabili khona ukhunju nokhansela umfela ongakwazanga ukuba khona namhlanje so siyasibonga kakhulu ku-initiative yabantu abasha bebandla enanda kubi enanda kangangokuthi uma uhlangana nomuntu eThekwini ukhuluma ukuthi akukavakashele nani uqala kubana ama-question mark amaningi inanda indawo la bonke abantu abenza izinto eziphambene ababana bazocasha khona so sibhekene nesimo esinjalo enanda sekungathi indawo efuna ngenkani ukuthi ama-drugs adayiswe public kube kungekho semthethweni kufa iy'ngane zethu ngoba kuyabangwa ukuthi le mizi engala yimina odayisa ama-drugs khona ukapakeleleni ngalapho ngoba indawo yakho kube sekuyadutshulwana kubulawana isimo esinjenganaleso sibhekethi mesiyiyona eBhambayi siyazama uyavutha umlilo sizama ukucisha uphinde uqhamuke sewucishe kodwa ngifuna ukwanda kakhulu ngibonga kakhulu kuba abasha abathathe le khwelo uthi uNkulunkulu uma kuhlangene ababili noma abathathu ezwini lami so ngesikhathi siqale walk ngase library kungenzeka ukuthi baye ngabaza abantu abasha ngiyengezwe mina babhinga ukuthi nginamandla khona siyilesa sibalo ngoba lesa sibalo esisuke kuleya walk saze safika la ikhona into yakhayo esalile komunye bedlula ngendlela
So sibonga kakhulu ngizokwanda kakhulu ngiyabonga nami ukuthi kube la sibonge namavolunteer ethu aqhamuka lapha 57 esihamba nawo ne leadership yakhona siyabonga baba uNgcolosi. Simnike izandla. Umhlobo wami Jesu uphiwo ngangayena abaningi Amen. Ngikhona khona la inanda ngokuningi nje ngizokusho bafowethu kunomsebenzi esesawuqala ukuthi sizoqoqa abantu abasha enanda kune gospel group noma kune gospel choir esenzayo la uhlale okuthiwa ilanga libalele inanda aschoir sirezela nje la esikoleni lohlanga so bengizosha mhlawumbe ikhona ukuthi uma bekhona abantwana bakaNkulunkulu abafisayo ukuzojoyina umkhumbi asikalivali isango ngoba ama-audition sesawenza kodwa asikalivali isango uma nje bekhona ngizocela baxhumane nobaba uMkwenda mina ngimbiza ngosuku ngizocela usuku umfundisi uMkwenda abaphathi umsakazo ngemumva uMathewu 27:23 engithi nje nginamukela ngawo uthi wayesethi ngokuba wenze kubi boni na kepha bamemeza kakhulu bathi makabethelwe esiphambanweni iquestion itwenze bubi bubi izimpendulo zokukhama labafowethu abazolandela emva kwami Nkosi Nkosise amen.
ngicela ngethuba ukuthatha ithuba ngibingelela abaphathi bethu kwiNanda Church Leaders Youth Movement, umfundisi uBhengu, umfundisi uGomende, abazali bethu abasiphethe kanti ubaba uGomende uphinda ngiphathe yonke indawo, phinda boba kwami nasebandleni. Amen. Bazalwane ngiyabingelela, ngibingelela abafundisi bonke abakhona kule ndawo, abomama umfundisi bonke abakhona kule ndawo, umbalize wagcizelelwa sikhuluma wakhe, namo wami ukhona ongizala enyameni mama umlangeni, kwaphinde wakhona ongizala kamoya uma umfundisi Gomende. Amen. Bazalwane ngiyabingelela egameni kaJesu, ngibingelele ama-guest ethu ngokukhulu ukuyithoba, ngiyabingelela egameni kaJesu, ngibingelele ubabukhansela, ngibingelele abobaba bonke abakhona, abomama bonke abakhona, abantu abasha ngokukhulu ukukhethekile. Bazalwane ngiyababingelela egameni kaJesu kuyinkonzo yabo. Amen. Bazalwane uSunday school inkonzo engizoyenza ngaphambili imfishane bazalwane, kuthiwe angizochaza ngenkonzo yethu ukuthi sizihlangane nje kanjena imayelana nani inkonzo yethu. Amen. SiyiNanda Church Leaders Youth Movement bazalwane, inhlangano le ehlanganisile abefundisi abancane. Umfundisi uBhengu beke wachaza ukuthi kunabantu abadala la sireporta khona yonke into, baba bethu, mama bethu phezulu. Mase kuthi la ku-youth movement sekwabefundisi abancane behlangene nabantu amasha, amabandla ahlukahlukene ukugijima nomsebenzi kaNkulunkulu. Amen. Sithe bazalwane-ke sahlela le nkonzo ngokubuka ubugebengu obukhona obuchithekile ezweni lethu, sabheka ukuthi nathi sikhona sabantu abasha abakuNkulunkulu, sathi besingalibambi iqhaza ukulwisana nalobugebengu obugcwele kangaka. But okwethu ukulwisana sase sahlangana-ke siyikomiti sile youth movement ukuthi-ke thina besingalibamba kanjani iqhaza, sase sicabanga ukuthi ayikho enye indlela thina esilwa ngayo ngaphandle komkhuleko. Amen. Bazalwane ibe isikhamuka kanjalo-ke le nkonzo ukuthi-ke kube nale nkonzo esiyinayo namhlanje. Siqalile-ke ekuseni bazalwane, senza i-prayer walk, siwalka sikhuleka la emgaqweni ngase sesizoyivala la nge-service lesesilayo. Libese sibukayo bazalwane ukuthi sibheke kwiphasika, sase sathi asimane sihlanganise lento le, sisale sesihlangabeza iphasika, sizoba-ke namazwi ayisikhombisa bazalwane ukuhlangabeza iphasika esibheke kulona. Amen. Bazalwane ngizocela-ke bazalwane kafishane ukuthula ikomiti esisebenzisana nalo, esiplane nayo nje besigijima from eqaleni kuze kube manje le nkonzo kuba iphumelele. Amen. Bazalwane silapha phezulu sinomfundisi uMbali Mlangeni, lo yimina bazalwane, uyena-ke lo uhlalo weNanda Church Leaders. Amen. Bazalwane bese siba nosekela sihlalo, usekela wami bakithi ngizocela sondele eduze kwami, umfundisi uBhengu, uyena-ke bazalwane ngithi uma ngingekho bayazi kuye kube nama-meeting, uyena osala bamba intambo. Amen. Bazalwane noma ebuye ngigolozele kodwa uyangibambela. Amen. Bazalwane mase siba nomfundisi uMbonambi onobhala wethu. Bazalwane uyagijima-ke bakithi unobhala wethu abuye athi ayisengidlalisa kakhulu manje kodwa bakithi abhale. Amen. Bazalwane uyena-ke bazalwane bese siba nosekela nobhala uPastor Mnomiya. Bengizothi bazalwane bazoma nami cela usondele mfundisi uBhengu ningangishiyi kahle. Usekela nobhala-ke bazalwane into encane egolozayo yona. Amen. Bazalwane bese emva kwakhe bazalwane siba nomfundisi uMokwena umgcini mafa wethu. Uma sifuna iy'mali-ke bazalwane sinqonqoza kulo mnyango lo, sithi siyashona sicela imali. Amen. Bazalwane bese siba nama-additional members ethu abalibe bevala nje, bona-ke bangena kuzo zonke nje iy'khala. Ngizoqala lapha kuSisi Nondumiso additional member. Yes bazalwane ngiyakwazi ukuthi bonke, ngiyacela bazalwane team bakithi sishayele izandla.
introducela our artist esinayo namhlanje usisi Tozo Magwaza azosibusisa nje ngomhlabelelo egameni likaJesu. Ucela ukushaya izandla abazalwane. Hallelujah. Ingelele community leaders, ingelele bakhathela egameni likaJesu, ingelele bonke abafundisi abakhona kule ndawo egameni likaJesu, ibingelele obaba bonke, omama, insizwa, intombi, Sunday school egameni likaJesu. Hallelujah. Igama loNtozo wakamagwaza. Hallelujah. Worship abazalwane egameni likaJesu. uNkulunkulu ngenzela umusa ngakwazi ukukhipha EP, ngakwazi ukukhipha ingoma. Hallelujah. ezo-5 egameni likaJesu. Hallelujah. Ziyatholakala bezalwane wonke ama-streaming platforms. Hallelujah. If we are on Deezer, YouTube, hallelujah, Spotify, ziyatholakala ingoma. Hallelujah. egameni likaJesu. If you want to know more about Tozo Magwaza, comment on social media. It's _Facebook. Facebook it's _Tozo Magwaza. Now TikTok. Hallelujah. Now Instagram. Hallelujah. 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 Sizodumisa abazalwane sokuhlabelela egameni likaJesu Kristu ngoba yona inhloso dumisa uNkulunkulu. Hallelujah. He is the center of it all. Hallelujah. Ngicela ukuthatha leli thuba ngibingelele ngizoqala nje ngicela ukuba netiye bazalwane ngibingelele obaba bonke ababili ubaba uBhengu ubaba uGumede ubaba bethu abasiphethe sisiyo abafundisi abancane amen bazalwane siyabingelela baba siyabingelela kakhulu ngiyathoba inkonzo njengoba ikhona nje kungenxa ukuthi siyimfundiso zabo amen bazalwane ngibingelele abafundisi bonke oma wami uMgumede bakithi ngiyabingelela abafundisi ngokuhlukana kwabo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ngiyathoba kakhulu bafethu babuphansela phakathi kwethu singikhohlwa phela abazali anginizwa nje imfundisi umbonamba ngaze ngibuze nje ubabingelela ngani abasakazi yabasakazi ukuthi yabona njengoba ihlenda ekamereni khona indaba enkulu amen bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ngizokwenza inkonzo yokunikelo ngizocela abazalwane bafethu ukuthi ningabe nisanyakaza ngoba sizonikela amen bazalwane ngizoqala nje kufanele ngiqale ngawo ngokushipha la ushipha dance ukusanikela nje bedansa kangaka egameni likaJesu. Haleluya. Haleluya. Ngicela sibheke incwadi nje abase Korinte bokuqala chapter 3. Amen bazalwane. Verse
kanjena ithi otshalayo noniselayo bakunye kepha ilowo nalowo uyawekukeliswa owakho umvuzo ngomsebenzi wakhe. Amen bazalwane. Otshalayo noniselayo bakunye kepha ilowo nalowo uyawamukeliswa owakhe umvuzo ngomsebenzi wakhe. Ngicela manje bayende uNkulunkulu wethu, bayende moya ongcwele. Baba wethu namandla, izwi lakho leNkulunkulu wethu namandla, thinta abantwana bakho besazonikela egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Uthe uNkulunkulu esakho ube selayo bakunye kodwa uyedwa omukeliswa umvuzo. Amen bazalwane. Ngokomsebenzi wabo. Amen bazalwane. Ngibuka lento ma ukumede ukuthi labantu babili benza umhlubulo umsebenzi ohlukile. Ubani oniselayo uKristu Jesu. Ubani otshalayo imina. Sisazonikela nje awukaze wavuna ungatshalanga. Oyivunayo ingangalento oyitshalayo. Ngiyathanda mayithi baba ngokomsebenzi wabo. Kusho ukuthi udingakala ukuthi uphose ukuze uzomukela awubafethu. Lento nje yokunikela ikata nje iminyango eminingi. Lento yokunikela idala izinto ey'ngekho zibe khona. Lento yokunikela yehlisa isibusiso ngisho emndenini wakho. Lento yokunikela idala ngishizwe for faith. Lento yokunikela ikinika ngishamandla endleleni. Uthi uPawulo tshalayo kusho ukuthi noniselayo mfundo usujaka wakwazi ukunisela ungazange watshala futhi akakwazi ukuba kanye nawe ungazange watshala udingakala ukuthi utshale ukuze abe kanye nawe faith. Lento yokutshala wenzeni uma ukhumete futhi awenzeni bandla futhi awenzeni omunye umuntu kodwa uzenzela wena ukuthi wena phela awubafethu ukuze udle otshaliwe ukuze uvune otshaliwe ukuze khula kuwe udingakala ukuthi utshale. Hayi bakushumayeli bafowethu bakushumayeli abengqondo bencane nje bese ngizonikelisa kunomunye nje umama ngelinye ilanga owayegijima kakhulu umfundisi Saleki. Uma egijima lo mama egijima ehlukile nje kubo kanti uNkulunkulu uzobenzela umusa. uNkulunkulu ebenzela umusa egijimeni kwabo kwaqhamuka nje owesilisa thizeni wathi ngiyabona ukuthi sebebize ngamagama onke, ngiyabona ukuthi wena usufuna ukuyidela kodwa unginike ithuba ke ngiyozazisa kini ngizokuthatha njengomunje awusabona bakho ingxaki nenkinga nemistake ayenza kwathiwa bathiwa akuzonikelwa avela khethele khokncane ashiyele khokhulu etshela ukuthi unikelele imali lokumfundisa. Uma sefika lo wesilisa mama ufika uthaya akazi ukuthi yini le mvimbano benzoyiletha iphelele kodwa ngizokunika uhafu. Into yilento yokuthi utshale uhafu awukwazi ukuthola into ene-interest ungazange watshale izinto ezinkulu. Izinto ey'nkulu lethwe into ey'nkulu ukutshale into encane uzofuna ngakotshana kwakho. Akushumayeli-ke ngizocela nje kuthiwa one slice no butter ungazungixosha MC. Ngizoshumayela 3 minutes nje funa uyiqoqa MC manje bengaphinde kuba benayo ngoba bazotshala futhi-ke nama-athari ngenza ukuthi ayabasela uyalibasela i-athari wena kwafeksheko letime okuzabathe kufuna ukukhula kakhulu ngabona bayakhula ngizabathe ngeza amagama inkinga kufanele ukuthi ufoboze. Haleluya. Ngala ma engiyathanda usibhalansile le ngalana nathi
likaJesu Kristu. Kulohlabelela mina ngimbindeze ngiqede futhi sihambe ngohlelo lo 3 minutes ukuze siphuthume siye emazweni Baba egameni likaJesu waseNazaretha siyabonga ngomnikelo ophume kubantwana bakho babusise babengeneni ubabusise nasephumeni egameni elihle lenkosi yethu Jesu wandela lapho bethetha khona siyabonga ngomusa owanda ngesikhathi zonke ngoKristu Jesu Nkosi amen. Phakathi kwethu kade sikhuluma nje
ibanjwa ngempela kodwa sokuqhubekile ngiyabekela abagcwele egameni kaJesu Kristu waseNazaretha iCovid khona into yonke indawo ngithi nasezulwini kuthiwa sovena ngoJesu itiye kwalodwa lona ake ngibhekelele inkosi yami Pastor Mkwena kodwa wayegrupe moto ngithe kapachini khona indawo ngiyabekela umfundisi Mkwena egameni kaJesu haleluya uthi isikhombo sami singcosana usithole ngikini kodwa sesithanda ukwanda ngazi sesinakho kwanda nalapha fanele sibuyele ekhaya Khumbula baba. le itabene namakho ikhumbula ingobo yakho lapho sana bana Okhona le office haleluya bazalwane awalida baba Gumede egameni kaJesu sasimshayile masimshayile manje before simshayile akahambe hamba noma sasibashayile izizandla kumnandi ukuphathwa ngibingelele upastor babili kopastor Bhengoda ngisho lo siphethe omdadla khona umncane ngiyashuta ngiyakwenye indawo egameni kaJesu simbike egameni kaJesu haleluya samshaya izandla naye Othi ngosakhala zakhe lephatha Mosele okay bakhona abayi2 namandla kamangcwele khona sikhona haleluya ngiyabingelela inkosi yami ngiyaculisa lapha ngisaba ngisho ukucula phambi kwakhe kuba njengoba ngicula uyangithika ukuthi ngabe phamba kahle siyabingelela egameni kaJesu ngibingelele umbangeli umamgama bamhlayisela lapha emuva ngaze mphathi angifuni unqume bande mphathi wami ngimkhathele kanjani hayi kodwa kulungile sazoyilungisa umphathi wami lana wemfundiso mbona ngiphethe ngireport akuyena njengoba ngila angibazalana uyangihole manje umamgama naye ke unenhlanhla kuhamba ubabgama akekho ke isithako kodwa sisasimshayile izandla umambangeli pass over abantwazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha bakhona konyango sebefikile bangaphakathi kwethu balindele ukuthi uNkulunkulu abasebenzise abantwazalwane sikhulekele ngenkonzo ngikusho lani lokho nonke ngisho ukuthi wazi ukuthi whoever ozomala isandla saNkulunkulu siphezulu kwakhe abantwazalwane abazimi zokuthatha ama chance abantwazalwane bathi bazokhuluma inhliziyo kaNkulunkulu imbekelele esifikele ngisengiphice eqala ngiyaqala ukubona imedia efika eqala nabantu uzelele media sifice khona la ngaphakathi emagcekeni ngithe kufika ngifikelele ngasimshayile izandla ngidimzelele media Epakalo kone Jene FM ifikana na nonke khona lapha nisekhoneni sakaza live ukhoma sishayile Jene FM izandla ekhona amawona so ngizobekela kosama guest ethu ngiyanqena ukubingelela ngamagama ababene sazowabiza abantwazalwane but nje bonkonyawo nhle kule line lapha ekhoneni nibonayo egameni likaJesu ngesikhathi egameni likaJesu but nje sizoya kula mazwe esikhombisa siyo sonke inhliziyo imunye understand abantwazalwane ukuthi this is not an entertainment sikhonza uhlobela Thixo ke ongabaqoqa abantu baqoqela mahala abantwazalwane but every time uNkulunkulu eqoqa abantu usuke ebafumusha and is la uNkulunkulu akulolele ukukitaza ama feelings abantwazalwane akulolele ukuthi usuke ukuthi hey thathe bona hey masombuzo ukuthi thathe thini masithi awuvutha athe thini izwi la uNkulunkulu ise transport yokusithatha isibeke la ikhona khona yini abantwazalwane so never be caught up kuma feelings kakhulu uzukhoze nawe ukuthi uNkulunkulu ngethini abantwazalwane abalabo abashumayela bangathi bayabhoda banakusisa abantwazalwane bayalakha ibandla haleluya bazalwane haleluya because namhlanje wabona ukuthi umjuluka kanje kanti ngujoki yazi ujoki umuntu oshaya kahle akugibele haleluya haleluya athi umuntu phansi kubantu bazane phansi ngithi sothi uhlala usiphukala la uthi yabona Brexit sekuseni no WhatsApp manje kubona ivideo siyasekweleta awu lenceka ngithi usiphukala la kuboze phela sandele wojoki amen bazalwane so never be caught up with my feelings when it comes to the word of God kulungile ama feelings akho but I just the children on top ngiyithe committee ngokumele uzikheke ufocus emitchini amen bazalwane don't lose the whole cake of you are just the children on top ukugcuma wabantu bakhombe ihlalo just or cherry on top bazalwane siyawazi amazwe esikhombisa fanele siyawazi ade nani hambe phasika amen bazalwane awu ade nani hambe phasika fanele siyawazi ngekhanda amen bazalwane haleluya akeshayela uNkulunkulu izandla kuba akakhathale mina ungakaqedi uthi you are here we are in our place we are here to change everything bona abambethi kubo
esazodropa, you will never be the same again. Amen bazalwane. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah bazalwane. Ozosiza ezosho njalo ethi baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenza. My sister, my friend, bakambiza prophetic mina ngithi pastor TPN Khumalo Jaco with the capital letter J imoto namandla uzothi ke baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo ngoba ngiyazi inkinga yakhe ke bazalwane egameni likaJesu. Wena Jesu ubaba uBhengu usihlalo wethu egameni likaJesu ngafikela kubona benobaba ubaba umali ubaba uGumede egameni likaJesu siyaqala egameni ujela umenyeza ngalo tsanake lapha benomama egameni likaJesu ngiyajabula ngokuphinde ngikubone nangonkosikazi wethu omushasha osane number plate bazalwane. Amen. Hallelujah. Sashadisa ke lana kwinanda church leaders. Amen. Ngiyabingelela bonke abafundisi egameni elihle lenkosi yethu Kristu Jesu. Ngisababiza ngamagama ngoba ngibonile bebabiza bonke. Bazalwane vele kuyethiwa khona icappuccino indawo mawukuthi uyayube nendlela ongasukwazi ukuthi ungene kwilokhu. Keep on praying ngiyabingelela egameni likaJesu. Hallelujah. Amen. Uyashuta lapha uyasithebula lokho esukela phezulu lokho esiphethe egameni likaJesu. TPN Khumalo Jaco with the capital letter J tholakala kumzolweni media mongithola ufika lapha ngimemezela indaba mphinde futhi ngibe kuMoya FM ngibingelelo oza kwethu ngale ngaphakathi egameni likaJesu makashikhaya nalo owafumana umusa wasindiswa. Ngiyazi ukuthi izwi engizolifunda lana liku uLuka u23 uverse 34 but bengicela ukuthi ngifundele ngenxa yesikhathi elukuMateyu chapter 6 uverse 12 la lithi usithethelele amacala ethu njengalokhu nathi sibathethelela abantu bacala kithi. Amen. Hallelujah. Inkosi mayibusise ukufunda kwezwi lakhe. Amen. Ashumayeleni ke bazalwane mesehlala phansi bazalwane izwi leli elakhulunywa uJesu bazalwane kunento ebengifisa ukuyiveza lana ebalekile kunazo zonke bazalwane. Amen. Ukuthi okwesinye isikhathi thina siyashumayela mase into singayenzi bazalwane. Amen. Bani lithizwe kakhulu
uNkulunkulu siguqulwe isimo sengqondo yethu yenziwe ibe yintsha ingqondo yethu bazalwane amen mase sihambiswa kwakho uJesu siphila sibuye sihamba sibuye bazalwane amen uthi uJesu lana uyabafundisa abafundi bakhe ngoba bazalwane ingozi lento yokuthi ufike ukhulume into mase wena ungabusayenza ugcine manje usufana nebody elimile elithi welcome to Durban kodwa awufinyeleli eDurban lona egameni lika Jesu haleluya ngelinye ilanga ngiye eJoburg lilokele sibizile lithi welcome to Harrismith manithi ngithi body sayomuva kodwa bakwethu nomnandi kuseni sithole ibhodi elilandelayo ekuthiwa ngelinye ilanga njengalo inyama yethusi yaphakanyiswa naleli bhodi leyimelo phakanyiswa ebazalwane uthi uJesu anothi mathandaza baba bathethelele uyiswa nantu uJesu abakazikhatheni uyiswa nantu uJesu abakanyethela uyiswa nantu uJesu abakanyephulidu wasale uJesu uyiswa nantu basahleli kamnandi ashumayele sehlala phansi isizwi likaNkulunkulu wathi mama bathethelele kodwa manje sosikhathi mama bonke akakafinyeleli lapho yabafowethu kunanethiwe intethelelo uyasika uJesu uyadayisa uJudasi kodwa uJesu babinde yodwa ukuthi baba bathethelele uJesu akazange azawubhonga umhlaba uJesu wayinamandla onke okuzavela khona umhlaba avule umhlaba phansi uJudasi angene phansi kodwa uJesu wabangukuthi ushilo wakulesoniphi izwi lawo haleluya uJesu siyambona bazalwane uthi baba bathethelele baphumeke mphathi wami ngihambile nawe isikhathi eside kodwa le ndoda ethi baba bathethelele ayizange kuze muntu kuyo kodwa manje le ndoda mangizwa andebeni kuthiwa le ndoda iyinkosi yamakhosi athi mane babuza ngelinye ilanga athi sithethelele ngabani na esesiyeka sabeni ngosuku uyaqabanga bangakabantu abona uJesu haleluya baningi labantu abona uJesu haleluya kodwa uJesu wabathethelela kusukela ngayizolo wabathethelela bengayenzi wabathethelela sebabonile igazi lefika njengejukujuku ebona ukuthi ayibona uJudasi esentabeni ethandaza yonke into yayisobala kodwa uJesu amazonga zabaphoqa khathazwe into yodwa bazalwane khathazwe umuntu manje mangahlala naye phansi ngithi uphuzelana utshwala asikunendoda yakhe usabangirephi yakalenya uyabena lowo muntu obambele irephi usabonisa nakuNkulunkulu akakwazi ukuthi uzopholaphi kodwa wena impilo yakho uyayithatha ufake emgodini uJesu wathathwa bafaka emgodini kodwa ngenxa yokuthi bathatha umuntu owayengenasilu owayethethelele engenamagubu umhlaba wazama ukumelana nowehlika wakhe
ngikuxolela so nami ngixoxela angithiwa babathathelele nami ngithethe qala manje ngipractice lelizwi befana ngithatha bazalwane if uzala phambili unikwe 15 minutes number 1 number 2 awubingelele uchomi unless unkosikazi noma umyeni awubagelelisa umngane wakho noma awubingelelisi mawucula ngacula it's fine but ucula for 15 minutes mathandaza bakuthatha 15 minutes amen bazalwane ngiyaqinisa abaholi ukuthi ngayichaza 15 minutes wenza konke but awudedeli ukuthi akazobingelela nawe ngoba wazi uzodweba isikhathi singana namuhla uzoba nami paradise pastor Mia simshayile izandla enkulu. Ambashadelwa esikhundleni sikangami ngizobingelela ubaba wami nami lapha uGumede ongizalana moya kuseGolgotha bazalwane ngiyathanda ukuhlabelela kodwa ngihlabelela 15 minutes ngane kakhulu futhi ngoba sekuchazwe ngoba sekushumayela mina sengizowenza sure ukuthi kuba 15 minutes haleluya uthi ke uMateyu wafikwa eGolgotha athumaki mayifakazela naye ngokuphila kaJesu uthi naye wafikwa eGolgotha
thina sigeleke koma sibambile sithi ayikwazi ukungeka uthi lo ngamamthuba kodwa uthi lo ngalayo lalela wonke thina sila ngenxa usifanele kodwa lo la ayamfanele mina sengibone kahle angazi amaqala wahambile angazi uthena uPilato ngaye kodwa sengibone kahle la sikhona yena akafanele kodwa ngikhulume abantu abafanelekile ukuyibambela nasejaba ibamba ngoba yini ukuthi uyakhona ayini ukuthi ubhekeni abafaka ijiva ngalesa sikhathi babefanelekile ukuyibamba kodwa uzwakala uJesu uthi uma bene amadodana kaAbrahamu nina beningembethele ngoba nina nibona abaNkulunkulu ngoba sala ngicabanga ukuthi basasabafundisa esiqedini hayi bokuyenzeka igeju umfundisi ikwebu umfundisi ikwebu uhambisa into awunikona bazalwane na usethi-ke uma ngabe khuluma noJesu uthi lalela master remember me Amen. Hangona bazalwane the opportunity to be remembered ngiyazi namhlanje langishonela kodwa remember me ngiyazi namhlanje ngizolala ngiphelile emhlabeni kodwa remember me mina sekhonto kade ngiyibonile ukuthi wena akaze uzophelela la esiphambanweni khona la siyakhona efanele mina ngikhunjulwe uwe mangifika khona just remember Oh yes, Lord. usathi uJesu before lo namuhla uqala ngeassurance uthi ngiqinisile angazi abasajusi babeyilindele yini ukuthi ngenzeka beashorishwe bona ngenxa yemisebenzi abayenzayo ethempelini kodwa iassurance izoqhamuka itholwa isingeleleke umuntu ongafanelekile umuntu othukiwe umuntu abantu abamfuni kodwa uzothola iassurance from Jesus. Hallelujah. Uthi ke namuhla ngizoba kuningi sikhuluma sitshela abantu ukuthi uNkulunkulu akafuni lokho uNkulunkulu ufuna lokho kodwa kahle kahle iqiniso ukuthi ukusindiswa komuntu akuyizi umsebenzi nikhona bazalwane so now kune salvation without works point lokala ngifuna ukukhuluma ngayo ukuthi it is faith, it's not works that determine your salvation nikhona bazalwane akukona ukuthi yesontweni every day akukona ukuthandaza njalo ukwenza ukuthi wena usindisa ukona ukubizwa ngamagama amakhulu okwenza ukuthi usindiswe kodwa ukusindiswa kwakho kulele ukholweni ngikhuluma kahle ngoba ngathi bandla anabandla mina noma bangaphuma bebaleka ngani bandla
Iyasiphambanisa ihandweni uma ngabe icula ithi ngizoma nawe kwangathi thina sofika qala kodwa manje izwi liyasitshela ukuthi lo sikhuluma ngaye ulo thina siyofika khona ingakhethi yini nizoba nami paradise. Jesus. Now I'm going to paradise. This is a special place. Salvation is bringing us to a special place. How do you call it? No matter what I cast city garden, no matter what I cast city to heaven, no matter what I cast city. God, the truth is, ila kona abadaba special angulukulu abathola khona ngenxa yokusindiswa. Now we do not arrive in paradise ngoba sishonile. Because it's a special place. Ingakhathi uNkulunkulu noma uJesu uma ngabe khuluma ezwini akathi wathinta wena uthinta inhlamvu yami bazalwane. Yes, because when you special place kaNkulunkulu awukho nje noma kuphi masusindisiwe kodwa uhamba ku special place uNkulunkulu. What number 3 is my little church so said no hallelujah. So I'm doing the people hallelujah. I'm putting this book in the sila. And that's got time. Some of you want to get come back in. What number 3? Pastor Kumetu Susa Mapambi. Right your dana, Begunyo. Shady Santa, the women of God, Kisses of Family. I was a one and for the Nandeso. It's a complex of which is your Kulu. Hallelujah, Mazaroni. Nyanbingelera lonke igama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Igama lami nguzama wakubete. Wakubete. Hallelujah. Wakubete. Hallelujah. Nguzama ngoshe ngosona sinandela ngodi. Hallelujah. Ngibingelela ubaba wekhaya umfundisi uLinda or the founder of the church, Harvest Church Amawonti. Toba ngaphansi kochubo lakhe kanye nomfundisi baba umsana egama lika Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Sisemazwini labazalwane ayisikhombisa egameni lika Jesu. Hallelujah. Indaba engizokhuluma manje bazalwane umame bheka indodana bheka nami unyoko egameni lika Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Etholakala laphayana ngencwadi yokubhala kuka John chapter 19 verse number 26. Hallelujah. Egameni lika Jesu. Hallelujah. Laphayana ku verse number 26 to verse number 25 kunalesi siqobo lesi uPastor Mia khuluma ngaso egameni lika Jesu ndodana yamazahana. Hallelujah. Egameni lika Jesu khona nondodakazi nodumiso ngiyababingelela egameni lika Jesu ngibingelela umshayo wogubhu kanye nabo bonke abazalwane bakhona egameni lika Jesu. Hallelujah. Amen. Kunalento ke bazalwane esiyenzayo ukuthi iphasika ushilo umfundisi la ngaphambili ukuthi iphasika vele into ehleze ikhona. Hallelujah. Kule minyaka enginayo vele sengihambile iphasika. Hallelujah. Kodwa the thing is wenzani ngalokho. Hallelujah.
unyoko wena wenzani ngalokho uma ngabe thi baba bathethelele wena wenzani ngalokho haleluya noma mhlambe sigcina kule ndawo sisalizwa mangabe sesiphumile bese siyoqhubeka nezinto esizenzayo singayenzi umsebenzi asithuma ukuthi siwenze haleluya ngoba into ebalekile ekukholweni bazalwane ukuba nemsebenzi haleluya ngeke singene useshilo ngeke singene ngokushumayela ngeke singene
likaJesu. Haleluya. Siyabadinga labo bantu abasha egameni likaJesu. Kube isikhathi sinange naso. Ngabe ngithi umuntu omusha sukuma uyothanda uma wakho egameni likaJesu. Egameni likaJesu. Haleluya. Lithi singaba uNkulunkulu lo othanda uNkulunkulu kumele ukuthi athande umzali wakhe ngoba umzali uyinhloko yaleli khaya egameni likaJesu. Haleluya. Uma ngabe ukuthi wena uhlonipha kakhulu umzali wakhe ebandleni kodwa ekhaya awuhloniphi wenza noma kanjani awukamthandi uNkulunkulu egameni likaJesu. Okwenzayo awukwenzeli izwe kodwa okwenzayo kwenzela izulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Sengibala bazalwane egameni likaJesu izinto ezintathu egameni likaJesu uJesu ezenzakala kuleli verse egameni likaJesu. One kwabuildwa a family of God egameni likaJesu. Haleluya. Number 2 lithi izwi lobaba uNkulunkulu noma ithi incazo engibekayo children must obey their parents egameni likaJesu. Haleluya. Bese lithi abazali mabahloniphe abantwana babo egameni likaJesu. They must love their children egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Haleluya. Haleluya. Ilokho bazalwane ngisho ukuthi masithandane ngothando kaKristu owathi mangabe efa wathi asibhekanane asinakekelane asithandane. Inkathazeko ekumzali mangabe uJesu eseshile sembonile wena mame nawe ndodana make comfort komunye nomunye ukuze kube khona ukuthula. Inkosi ngosibusise. Kwaseki prophetess in the Old Testament. Ngabe Old Testament ali-70. Ngoba ali-previsiwe. Ali-nice signature yasezulwini. Noma amagama i-Old Testament alizofana nje ne-novel. Ukuthi noma selizwa but linga-transform. Ngoba lalingakwaseki. So kwakubiza ukuthi uJesu abe khona ehle. Ezogcwalisa lo mbhalo. Ukuze noma sifunda umanifeste empilweni zethu. Na uJesu uthi ngomini. uJesu lezimbili izinto azomele kule ndawo. One, uma uwomelele i-presence kaNkulunkulu. Ngoba ngesikhathi ethi eli lama sabathana uNkulunkulu wamushiyela. If you understand that uNkulunkulu mthathu emunye. Ngesikhathi ethi ngomini. Ikharethe yokuthi God the Father yayisingekho. Kwase kukhona uSon of Man. Ngekhathi elengile esiphambanweni nathi ngomini. Ngoba uJesu was 100% Son of Man and 100% Son of God. Uma uJesu walenga ewu-Son of God, i-process yakhe ifazeka.
ngitshela bem-offerishela uvinika sizoyifunda khululeke kuMathewu chapter 27 verse 33 liyasho ukuthi bake bamnika befika endaweni yaseGolgotha ekhaya beke bazama ukumnikeza uvinika lithiza uNkulunkulu wawuthesta wase wawunqaba sizochaza ukuthi why uJesu kunathi kulesikathi ezimbili eqabula ukuphuza lesisitsha kodwa wavuma kwesithathu kuphinde kube wesibili bem-offerishela uvinika kuLuka chapter 23 verse 36 lapho amabutho ayebhinqa khona ukuthi uma nguKristu akayisindise besho yonke leyo nto but wangasiphuza leso sitsha uJesu usiphuza sesekugcineni why Jesu unqabile lezi zitsha zonke wazophuza lesi sokugcina yize uJesu noma ayeyazi ukuthi kumele aphuze isitsha khumbula phela thandaza athi uNkulunkulu masidlule lesi sitsha kodwa hayi ngentando yami kodwa ngentando yakho ayisukuthi ngala zikathembili bemofayisela ukuthi aphuze isitsha kwakungakabi intando kababa wayelindele intando kababa ukuthi uJesu kwakumele aphuze isitsha sibe aligned with the will of God ukuze kuzogcwaliseka umbhalo lento kabakhona iyafana noPawulu bedlula esangomeni khumbula isangoma sibatshela iqiniso kodwa ngenxa yesosi esangoma masinqabi uprofethi noma bazi ukuthi siyiqiniso kodwa ngenxa ukuthi siphume emoyeni wesangoma uma sikholwa asiyamukeli into engekho embusweni noma sazi ukuthi yona kodwa sikompromise wasiphuza isitsha sokugcina isitsha sokugcina lesasiphuza sasizomnika amandla emzimbeni ukuthi akwazi ukusho amagama amabili okugcina le-edikoni wangenisa ikhanda wasewafa watheza ngeza kugobela umphefumulo wami uma ngaba akasiphuzanga ngenxa yokuthi ilimithi yenature yayisifikile kwilimithi yayo umzimba wakhe wawusufikile kwilimithi ukuthi umzimba ukwazi ukukhera ipain engaka so he needed the cup of uvinika ukuthi aphuze ukuze azokwazi ukuqedelela imishini ngoba ngabe yaphelela ekutheni womile shuthi ngabe siyi-generation yensindiso yayo ephelela ekutheni siyoma siyakhathala siyaphela amandla so praise to God ukuthi akavumanga liphelele ekhathaleni akavumanga liphelele ka-dehydrated wabiza ukuthi aphuze isitsha basuyeqhubeza imishini ngoba the time esethi baba ezandleni zakho akizoshumayela ngenkachaza lento ngathi ezandleni zakho wayesathatha abantu wayengayishobele lento kodwa eseshona nabantu ukuthi inkosi mission is accomplished sengibabuyisile kuwe yabona bazame kodwa kuthathwe umntwana kaNkulunkulu into engiyithanda ngoJesu befika empilweni yomuntu uqala khulula umoya ileyo nto ayenza kuyami impilo wakhulula umoya wami alibonge igama likaJesu bingelela abazalwane bonke ingceku zencikazi zenkosi ekhona phakathi kwethu egameni likaJesu amen ngiyacela abazalwane siyeni straight ezweni lenkosi ngibe naleli bhadi-ke mamgumedele ukuthi angiphephile ngoba ngivele that's why sosha alibonge igama likaJesu bengizoyisaphothela nje umngani wami uPastor Mnomiya nobhuti lakhe egameni likaJesu amen kodwa-ke uJesu sayinkosi sizovula incwadi lapha kuJohn chapter 19 verse 30 nje izwi lizolisho egameni likaJesu amen haleluya izwi lahlaba inhliziyo alibonge igama likaJesu nje ngicabanga ngingedwa ukuthi kwenzekile uJohane wambhabhatisa uJesu wase ethi abafundi abahambe bayosindisa abantu bese babuye babenze njani bababhabhatise yinto eshiwo uJesu ukuthi yenze njani yenziwe uma
ngaso wahlephula isinkwa nesitsha wasethi lokhu kwenzeni ukuba ningikhumbule uthi kwenzeni ukuba ningikhumbule amazwi esikhombisa kashongo ukuthi asiwasho kodwa kufanele ngabaphila kithi ngaphakathi thina singwajo ngathi ngiphinda ningizwa uJesu uthi kuJohane hambani niyoshumayela abantu basindiswe
emhlabeni kodwa aqhekeka ngoba esekuKristu esengasayena uJesu esethi kufeziwe esekuKristu uma esethi kufeziwe ingoba konke ayekuzele emhlabeni ilapho nasekufeziwe khona esayongena ey'cathulweni zokuba uKristu ahlale ngokwesokunene sikaNkulunkulu asibusele imihla ngemihla ehlaye phansi ayolanda ihluthulelo zokufa kudabuka isipheko sekhephe ukuze sikwazi ukuyigwebela thina endaweni engcwele. He's my little brother. Nganagi height privilege. Nganagi height. Puto mtane. Ndo betani akulukulisa sakhula. Yena ke izo sezoshuba sithanda manje. Uviphi bakumethwe bathi pray. Yena uzothi ezandleni zakho.